Ya wemzukulu kaBhikisha uqinisile. Manje ngiyabona-ke la ukuthi khona obhatuma bakhona abangayizwa kahle lento engiyikhulumayo. Mangithi leya mpahla I'm unapologetic ngalokho, ngisho yona leya mpahla le. Leya mpahla has no respect of person. Yes, iwumthetho nje. Uyayizwa lonto. Ukuthi wena usonta kakhulu, ucula kakhulu, uzugxuma uvala indlebe ayinandaba nayo yonke lonto. Imi ngento eyodwa nje ukuthi wena you have programmed yourself for failure. Simple. Ngisho ungamemeza uze wenzeni udumise uthandaze uzuguqe phansi ayinandaba isebenza ngomthetho. Uma kuukuthi wena awukasebenzisa ama-laws athi kumele usave bese uya-investor, uzoqhubeka nje ube broke and poor. Isebenza ngalokho nje. Ayinandaba. Uma kuukuthi wena uthandaza kakhulu uzoba ne-diabetes nje wena, ube ne-high blood pressure, ushawe i-stroke, ushawe izinso ngoba vele udla unhealthy, ugxisha ushukela, udla amafutha. Ayisebenzi ngokuthi uthini wena. Isebenza ngokuthi wena wenzani wena. Ucabanga kanjani? Thini into yakho? Manje ngiyabona ukuthi abanye ngathi bayadideka la. Bengingafuni ukukhuluma namhlanje azi, kodwa nje sengiphawula kule comment yakho ukuthi bayadideka la bafethu, le nto ifana nogesi. Uyayizwa leyo nto ifana nogesi, ayinagama futhi ke as a matter of fact. Manje nina niyayipersonifya nina. Manje nina niyayipersonifya, ngicabanga ukuthi ninomuntu lo. Le nto ifana nogesi, ayinandaba, ayinafokhona. Ugesi awunandaba ukuthi wena uthembeke kangakanani, usiza abantu. Uthinta ugesi nje uzokuhlephula nje, uthinta wena ugesi lapha la ungakhaviwe khona, uzokuhlephula nje ugesi ngendlela yakhona. Awunandaba nento eziningi. Manje bafethu ngididwa yini lapho? Bafethu yazi bafethu angithandi ukuthi ngigcine ngithetha. Yabona njengoba ngihleka kanje. Ngiyahleka thina abantu esi-spiritual nento meni understand ngathi ukhona isigaba la sifika khona la sithetha khona ngoba sisuke sinyanyiswa ubudumo nokudididi. Yayizwa lonto. Ngoba into isuke isimple. Wena bese udlala i-ignorance. Yezwa. I-ignorance ave ukuthi ezohamba yodwa. Ezohamba nokudefend, udefend umbhedo. Yayizwa lonto. Yiko ke sibuye sicikeke nje. Yabo. Wena ngabe uyajula uba ignorant, uyabuya uzophawula la wena umuntu uphawula nje inonsense. Lento sikutshela yona thina hayi ukuthi siyayiqagela noma siyayi second guess.